Ngilalela. Ngicela uhambe ekhaya. Uyobona umama wakho. Uyadinga landi. Ngiyaza umfuni bla bla bla. Ziningi izinto ongayichaza ngalokho. Ukuthi ngiyafisa ukuthi nawe uyiphathise ngabo bonke abantu besifazana abakholwayo abamesaba uJehova. Kodwa mina ngaze ngifihlele kwasekuqaleni ukuthi ngiphile impilo enjani ngakhe. Give me your friend as a prize. You do that and give me free weed and I think we fine then. Yeah, baba yo. Number. Azasikwazi phela ukuthi sibe sithintana. Sithintana lihamba. Awusakazi. Usho ukuthini manje? Cha, ukuthi angazi bengazi mina naye khona sikuhlanganisayo lokho ngenza ukuthi siphinde sithintane futhi. Kanti sihlanganisene vele? Kanjalo nje mfowethu. Usodlala ngemenzo yami. Wena mntama ulingani kodwa lelikabishi lakho kodwa? Hawu kodwa sisters. Yazi sakuvuma. Ngiyamthanda uLandi. So nginethemba ukuthi sazoshintsha. Get this done for me. I've never come to South Africa to make friends. I'm here to make money. So if you're tired of this, I think you know what I can do. Because now we have it. So give me your friend and your fan. And everything's gonna be sorted. Umama wayena ushintsha abantu besilisa phambi kwami. Alale nabo ngibuka. Lokho kwahlukumeza kakhulu impilo yami. Ngangokuthi nje uma ngiyamzonda angikwazi usho umbheka emehlweni. Engathi indawo yakho kuzomela siqala ukuthi wena nje udinga ukuthi iqala uxolela uma wakho uqala. That is impossible. Sisomfanele ulalela la. Awukwazi ke phela ukuba neqhubu noma wakho wena. Yabo because mawuba neqhubu na wakho should lento izokwenza ukuthi wena ube nenzondo. Ingakho ngithi mina fa isiqala wena ulungisa indaba yakho noma wakho nje. Lalela la. Uma wayimosha impilo yami yezwa ngisemncane and awukholula ukuthi ngikhohlizo zonke lezi ayizenza phambi kwami ngibuka. Kumsebenzi wami ukuthi ngitshele iqiniso. And kufanele ukwazi ukuthi iqiniso uzokukhulula ngoba manje ufana nomuntu ophethe ilahle. Ya uzonda uma wakho kodwa inkinga leli lahle lishisa wena. So ukuze izinto zakho zilunge dedela le engonayo and go back to your mama uzehlise ulungise isimo noma wakho and then izinkinga zakho zizoncipha. Landi. Umuntu onjani wesifazane? Ungamdingi umama wakho. Yonke indawo kuma social network. Abantu bayabhala ngomama babo. Wena umuntu onjani? Ungamfuni umama wakho. Umfuni unyoko. Mina ngizokuthemba kanjani uma ungamfuni unyoko? Listen here. When next I see you here without your friend, it might be your last day on this earth. I promise you. Kanti ke sekube yini ngiloko ngikhuluma lento eyodwa. Ngihlezi ngichazela ukuthi angimudingi uma ngeke ngize ngikwazi mina ukuphindela kumani. Uzindlu swadla intasha mfethu. Awukahle ngithi nawe yazi ukuthi siphila kayi. Wafika ukuthi uNkulunkulu wenzani emhlabeni? Mina permanent leni maphilisi nje mina ngeke ngize ngikwadla ngathi. Hawe Nkosi yami weke kubisiyo yoyo Landi. Uzofa one day. Izwa lana okancane nje. Kancane. Qala wena. Avisiyo yoyo. Izwa enziwa kanjani? So lezi khala la isi right dot. Ulelana a week nje ngiyacela goduka sisi hambe kumama kuyena uzokwazi ukunakekela manje mungabe uzohlala la muntu ucabanga ukuthi uzona kuba imina khohlwa mntu mina ngilindwa ama clubs and ngeke nje ngize nginakekele wena goduka uyobona umama wakho hamba uhlala kini uyena uzokusiza.
Sorry, is this lady here Sinclair? Huh? Which room? Oh, Richard! Yeah. Sorry mama dad, ambona kuma. Ish, yazi abanye abantu awazi bahleli bengafi emhlabeni kufiwa kangaka. Ngithakathi lo. Africa buyama, Africa buyama. Africa my boy, Africa my boy. Africa buyama, Africa buyama.